Sibingelele ubaba wethu uMongameli, Bishop wethu walapha ekhaya, sibingelele uLady Bishop, sibingelele umfundisi wethu, noma umfundisi. Siyabonga kakhulu, sibingelele abagcotshwa bonke abakhona namhlanje, sibingelele obaba, sibingelele omama, nabantu abasha, and every worker in the house. Amen. I'm here today with Mdluli, nobaba umfundisi omsomi uBrian, sivele Maritzburg sekushiwo, sizawufunda izwi lenkosi, noma bencwadi yesithathu Galatians chapter 3, verses abalodwa, noma verse 8. Galatians chapter 3, 1 verse 8. Kumnandi ukuthi ngibe la namhlanje, ngibonga kakhulu. Praise the Lord. Ngiyabona abahlobo bami lapha emuva. Amen. Abefundisi siyabonga kakhulu. Verse 8 kufanele uthi kulele ngiliphethe, the scripture foreseeing that God will justify the Gentiles by faith, preached the gospel beforehand to Abraham, saying, all the nations will be blessed in you. Kufanele lezulu lithi imibhalo ibona ngaphambili kwesikhathi yashumayela ivangeli. Okay, imibhalo ibona ngaphambili kwesikhathi ukuthi uNkulunkulu abezizwe uyoba okholwa uyobalungisisa. Lapho selishumayela ivangeli kuAbrahama lithi, kuwena Abrahama zonke izizwe ziyobusiswa. May God bless his word. I will work on this verse, but I have few thoughts that I want us to think about before I do the verse. Abazali bayakhumbula ukuthi uJakobe waya kwaLabane, mayesefikile khona kwanda yonke into yala efike khona, kodwa yena engenalutho. Kwakwanda la afike khona. iBhayibheli lakho lithi umnikazi womuzi uLabane wahamba yomuza kwababonayo ukuthi lentenzeka kwami, the increase engane enzeka kwami ngabe kwenze njani. He went and consult. Ababonayo bathi kukhona umuntu lapho kwakho. Bakabonga uJesu. Phinde ababonayo bathi kunomuntu ofike kwakho. Njengoba izinto zilunga nje azizenzekeli, ufika umuntu kwakho. Kodwa umuntu ofike kunomuzi akanalutho. iBhayibheli lakho lithi wabaleka, wayephethe ukushiza kuphela, ebalekela umfowabo ukuthi utshontshe isibusiso, kanti akasitshontshanga isibusiso. Umfowabo wamnika nje emini edlala indlala, wathi umfowabo bekuyini ukuzibulo, ngilambile nginikeze ngidle ubuthathe ubuzibulo.
Angiphinde la indoda yokuqala la efika khona uJakobe izinto ziyalunga kodwa yena kanalutho akakhomba. Cela amen bazalwane sawushubayela njalo ngiveze kodwa ngifuna la indoda yokuqala ngiyacela uJakobe unga-adamani nephezu kwakho noma ngabe iqala isiza abanye ingakakusizi wena ungayideleli. Khona preaching ngoba kuyenzeka iqale isiza abanye ingakakusizi umnikazi wayo. Akufanele umnikazi wayo ayidelele akayibambe ngoba leyo iyasebenza. He was blessed and broke. I don't know whether you get me today. I'm saying this man was blessed, but he was broke. Why can I don't ever come on? Please, please. Ungayidele phezu kwakho. Kunabantu abadla kahle ngoba khona wena. Amen akekho umsabaletha. Ngiphinde kunabantu abadla kahle ngoba khona wena. Wena ukuthi manje mina ngiyahlupheka, hayi awuhlupheki wena. Aqala ukuthi izinto zisebenzele wena, aqale zisebenzele abantu ophakathi kwabo. Kubiza iskill bagcwele ukwazi ukutranslate the oil in your head into a cup overflowing. Amazi ngakufuna le verse angiphinde ugcine. Kubiza iskill ukuthi ugcobo olusekhanda lakho lu translate into cup overflowing. Kodwa qala uappreciate ukuthi khona phezu kwakho endenza senzeke izinto. Cela amen. Asishaya intothi yesibili eyokuqala ngithi uJakobe kwakulunga izimo la iyakhona kungalungeli lutho kuyena. Phinde kwakulunga izinto kungalungeli lutho kuyena. Indoda ebaleka iphethe umshiza kanti ine increase ine blessing. Kodwa iphethe umshiza iyabaleka. Hallelujah. Asiye kwindoda yesibili but I want to spend some time here. Then we're gonna pray. Bazalwane in new covenant akusafanele ibheke kude for usizo because Christ in you is the hope of glory. Bazalwane asingabheki kude awuthi ngisho namhlanje yonke yokuyidinge ungayibheki kude ilapha kuwe uKristu kuwe ithemba legazi kuwe. Angiphinde ungabheki kude uyozonda abantu uthi abakudakile obani ungabheki outside of you but look at the inside of you. Kahle when we live life from the inside out, not outside in. It's a thought again, it's not a sermon. It's a thought. Impilo siyiphila kusuka ngaphakathi kuye ngaphandle akusuke ngaphandle kuze ngaphakathi. Usho ukuthi mawungenalutho on the inside of you uyobanikana abantu uyoyinikana impilo mawu-empty nje mawulakule nkonzo and u-empty on the inside of you. uHezekeli akwathiwa nansi isigodi samathambo kuthiwa wanikezwa kwathiwa nawuqula kahle uthi ngawudla wawumnandi njengey'nyosi. Later he was led to the valley of the dry bones in order to release. Later he. I've got a question for you.
kwenzenjani emathambeni akho omile okungenalutho on the inside of you to release? What will you do when you face your own dry bones? We don't live from outside in, we live from inside out. Ongenato ngaphakathi, he's got nothing to give to the world. Into yokugcina, umama wabaleka nengane kwathiwa akaxoshe isigqilakazi nengane yaso. Kuthiwa bathi ba sebekhala ingane, khala nomama. Kuthiwa kwafika iphimbo uyena lathi thatha umntwana ubuyele ka-Abrahama. Usho namazwi yomama uthi ngaze ngambona lo kade mbona. Awubazalwane, akwanele ukubona uNkulunkulu wena ungamboni. Kuleli viki engathi ungathi nawe, how ngaze ngambona lo mdala mbona. The God who sees me. How uNkulunkulu ombonayo nami. Hayi osibonayo, kodwa ongibonayo. Kuleli viki engathi ungambona lo endala mbona. Usho njalo ubaba uthi ngaze ngambona namhlanje. I think in the heart of the host and the whole team leadership, they will be happy ukuthi nawe uze wambona lo endala mbona. All the spendings, all the planning, all the fasting and prayer for this week will be effective. Uma nawe ngathi umbonile lo endala mbona. So njalo ngobaba uthi awu ngaze ngambona nami. Jona ngimbona namhlanje, aqala ukubona, siyaqala ukubona kodwa kade ngibona. Let's go to the text and then I'm gonna pray. I-text ithi imibhalo ibona ngaphambili. Imibhalo ibona ngaphambili. Okay, kusho ukuthi imibhalo injani bazalwane? Iyabona. Injani imibhalo? Iyabona. Let's all speak. Injani imibhalo? Iyabona. Futhi kwazi ukubona nangaphambili. Oh my God, hallelujah. Uma ula embhalweni ulentweni ebonayo. Kuthiwa imibhalo ibona ngaphambili kwesikhathi. Ukuthi kuyofika imihla yethu lapha bezizwe mina nawe siyojustify ngokukholwa, hayi ngemisebenzi. Kuthiwa yayisigijima imibhalo yaya ku-Abrahama. Amen bazalwane. Ngizomemezela kule nkonzo ngemibhalo ekwazi ukubona ngaphambili. Bese yagijima imibhalo ivokuvimba kuleli viki. Ithi khona indaba efanga ikutshele zona ngoba khona indawo yakuyo engafanele ufike kuyo ungayiswanga lezi ndaba. Scripture seeing or foreseeing that God will justify the Gentiles by faith. It ran and preached the gospel to Abraham. Shumeli evangeli mbhalo Abraham. Amen bazalwane. Kukhona into ezoba yiyona ngane yakho, kodwa kuba yiyona. Kodwa ungasiyiluze uma leli viki ulithatha as a normal week. Ungasuba the problem leli viki li-critical for your journey. Ashatapara. Leli viki akulona lokuhlala libalulekile ngoba imibhalo izokonfronta kuleli
normal week. Ngoba wena uzokonfrontwa imibhalo ikonfronte namhlanje kanti ibone ikusasa lakho. Ithi akukwazi ukumyeka akimbone manje ngimsize manje ngoba lo mntwana lo baba nekhaphula kunala beya khona ababambe manje and tell them the good news. So we are just opening and we are urging everyone and our voice to take serious this week. Uzokonfrontwa izibhalo. Amen. Uzohlangana ngqo face to face with the scriptures. With the scriptures. Lendlela yokukhuluma le indlela yokuteketisa, because uNkulunkulu who went and preached the gospel to Abraham. uNkulunkulu wathi, I will bless you and make your name great. I will curse those who curse you. I will bless those who bless you. Kodwa thina esasingekho behlangene God and Abraham sizwe ngama-scriptures that uNkulunkulu met Abraham. Angazi ngikhona. Okay. Kuleli viki unjalo wena uzohlangana noNkulunkulu in the form of the word. Axoxa indaba yakho ngoba yena uyazi lapho uyakhona. Ungazona umncane wami wenu. Hawu kuneverse lithi akukho emntwini to direct his path. Hayi indlela yakho ayikho kuwe, akekho umuntu ongathi mina ngisimart, I'm wise, I can direct my way. No, everyone must submit to God. Ngoba uJehova uyayazi indlela yami, esengifikile ngiyophuma ngi-strong like gold. God knows me and God knows my way. uNkulunkulu uyangazi mina futhi uyayazi ngendlela yami esengivivinile ngiyophuma. So I'm serving a God who knows me, but not only me, he also knows my path. Uyayazi indlela yami. Basa ningakhohlwa izibusiso zomuntu zisendleleni yakhe. God, ingakho indlela yami akuyona indlela yakho. Wonke umuntu uhamba indlela yakhe. Incwadi ka-Amos ithi abahlohlolozane yilowo naloyo uhamba indlela yakhe. We don't compete, we don't compare. Wonke umuntu akahambe indlela yakhe. Athi umbhali khona indlela umendo abayohamba kuyona, athi noma beziwula kodwa ngeke baduke kuye. Kufanele kuleli viki uyithole indlela yakho. Bazalwane, kuleli viki ithole indlela yakho. I'm speaking this to those who are born again, kodwa bangayazi indlela yakho. Kufanele uyazi indlela yakho bese uba comfortable endleleni yakho. Noma ingahamba kancane, don't compete, don't compare. Hamba indlela yakho, uthembeke endleleni yakho. Find your way. I think Proverbs unothi khona indlela buyihle behlena abantu kodwa uphetha bawo uphupha. Ngiyabona ukuthi nophupha kula endleleni, ne-success ila endleleni. You choose your way. It's either your way will kill you or your way will bless you. Can I shout here? It's either your way will bless you or your way will kill you. I'm preaching
your way will bless you. Take stock of your ways. They feed that which will kill them. Kubuhlungu abantu bayayondla into ezobabulala. Lento uyiphakela. Lento izokwazi uyiphakela. Ngabe kufikile eThekwini ngiphinde ngimemezele. Abantu bayayondla into ezobabulala. Le ndlela ohamba ngayo ukuba yiqili izokubulala. Kodwa umuntu uyayondla lendlela. Uyayondla. Sengishilo uyayondla lendlela. Uthenga amadatha, wenza yonke into unesa lendlela. Ubuka amahotela ahamba endaweni kodwa unesa lendlela. They feed that which will kill them. My God, I'm being them. Man has a tendency to feed that which will kill them. Lendlela ohamba ngayo izokubulala. Uthi ngiyamsabisa, angikusabisi. Lento ngisho ifana nse no 1 + 1 = 2. Ngeke uthi makuthiwa 1 + 1 is 2 uthi hawu 2 uyangisabisa. Hayibo, 1 + 1 is 2. Man has a tendency to feed that which will kill them. Ayinasa lento. Kuthiwa umuntu hayi wafa idakiwe. Wayinesa lento ngamawayini. Akufuna ukuzomthatha. Wayinesa lento. Tell amen, brother Lord. Tell amen, brother Lord. Man has a tendency to feed that which will kill them. And man has a tendency they starve that which will bless them. I see that. Ethiwa noma ebuyihle kodwa ukuphela kwayo. Awubheke indlela zakho. Angiye kwiverse. Imibhalo ibona ngaphambili kwesikhathi yashumayela ivangeli ku-Abraham. It's important to note the gospel that was preached to Abraham, because everyone is a result of the gospel preached to him. Oh my God, I think I'm done. I'm pinned. Kufanele wonke umuntu aliqaphele ivangeli alizwayo. Ngoba akekho yokhula adlula ivangeli alandelayo. What was the gospel that the scriptures was preaching or preached to Abraham? Kuthiwa igospel Abraham ayizwa ebhizineni Thixo zababa wakhe. Akazange ayizwe imessage emkondemayo. Wayithola imessage empowerayo. The message that he received yayithi kuwena njengoba ubhizi neThixo konke beke kuwena Abraham, the nations of the world will be blessed through you. Kalusize ushiye Thixo uhambe uye la ungazikhona ngoba igospel engithume kuwena akuyona igospel ekungahlayo kodwa igospel ethi you can change your way. Why must I change my way? Ngoba kumina ngiphetha ama-nations.
gospel did you receive? iBhayibheli lithi lento eshiwo uNkulunkulu kuAbrahama lithi gospel. Shosha uPaul mayibhala kahle uthi it was a gospel, meaning it was good news. God came to Abraham and told him good news. Namhlanje ngizothi zikhona indaba ezinhle. uJesu, I am anointed by God to preach the good news. But before I finish with preaching the good news, uthi ukuvula amehlo empumputhe ukwenza bangaboni babona bangahambahambe abafile besethi kodwa abampofu libheka Brandman abampofu angibakususi from poverty to riches beside the good news. Amphinde bancane abangahambi bayahamba, that's instant. Abangaboni bayabona, that's instant. Abanoxhobo bayahlangula, that's instant. Abafile bayavuka, that's instant. Kodwa abampofu, whatever form of poverty you find yourself in, kodwa abampofu ngibashumayeza ivangeli ngoba abampofu baphuma nge-process on poverty, not in the instant miracles. Whatever lack you have, awuphumi ngama instant, uphuma nge-process, uphuma nge-wisdom of God that comes from the gospel. He preached the gospel to Abraham, and he said, Abraham, through you all the nations of the earth will be blessed. Manje wena uyazela base kuwe ezwini kodwa uyathomoya nawenza yonke into le kodwa uyazela base kuwe ezwini mase kuwa kulento ezokhipha ubane ubheka uWhatsApp uyaganga uyachatha awunakile awuyinaki lento ekuyiyona ordained by God to take you out. Ngesikhathi sezwi ucabanga inkinga zakho. No, the devil is a liar. I must pay attention. Ngoba le ndaba engitshelwa yona indaba ezinhle lezi. Shut up, indaba ezinhle lezi. Lezindaba ezinhle zithi uAbrahama ongazi nokuthi uzohlala ngelinye ilanga the nation of God will be blessed to him. Shwela ivangeli imibhalo yashumela ivangeli lika blessing to Abraham. The gospel that he received was about blessing. What gospel are you entertaining? What gospel is that? What gospel are you paying so much attention to? Indoda yethixo zikalabani, indoda zeUra yethixo yona yatshela wathiwa hey wena kunama nations wena and la nation will be blessed. Ngoba zona imessage kaAbrahama yadlula kuyena ukuthi abe nezinto kodwa uzowenza i-channel incane ukuthi ngibe nomuzi nemoto nginabe nolwandle. That's basics man. I-entrance ngenwa kanjalo into enkulu ukuthi ama-nations of the world are blessed through you.
bond enemali ukhokhela imoto because of you. Kunemndeni nje eziplan sodlani basho ngawe. Baplan life, baplan iholiday. Besho ngemali zethola in your business because when you are more than just being blessed. The obsession manje is to be a blessing. Oh, amen. Suspicious. You call it back. Niyabona usipipe. Niyabona umpompo. Niyabona amaflower noma ama-vegetables. Amanzi mayesuka kwi-hosepipe esuka empompini through hosepipe asuke engadini. Amanzi awezile epayipini. Kodwa isimanga ipayipi liyabhenefitha ngoba amanzi ahlula kuzo. Wena uyipayipi ekunomona. Amanzi awezile kuwena. Usuyowabamba ke. Tell amen. I don't see the contrary. Tell amen. Usiyowabamba la manzi ufune ku-5,000 ngoba siyabaleta. Uthola imali ngafe yini 5,000 when you are a hot pipe. The water is going through you. In the process you are blessed. Kodwa amanzi awezile kuwe. Through you, Abraham, the nations of the earth shall be blessed. Through you, Abraham. What gospel are you entertaining? Isithanda so religious leli lokuba useless le emhlabeni. Kodwa ube nengcebo nephezulu. Hayi bayithanda ke lena. Lento lokuba useless. Leyo. Ubezwa bevuka usiyathi lapha ya. Ovuka usiyathi but lapha ya. Ubona ovuka uyimele belikhomba kude ifana. Belikhomba kude ifana. Ngoba kulula lokho. Amen. Amen. It's very easy to come back with them. You find a way of escaping lot of things. What about the nations of the earth? Be blessed through you. Mina ngisho ukuthi ngifike una kusobalisa mhlawumbe lokugwayela osuvulile ngeke sabheka. Amen. Ngithi kuwena bewazi ukuthi lo ubanjwe ugwayela nje kunama nations that are waiting for you. Ndabona ukuthi hayi manje mfundisi lento ngiphatha ngibanjwa abadala uphinde abadala nje uphinde amadlozi nje. There are nations that are waiting for you. Through you, the nations of the earth shall be blessed. Wena uphinde uthi angazi umkhulu wami basabacima. Umkhulu wami wahamba ethe ngimbhekele inkomo zakhe. Ushaya lento engasebenzi. Sengishiyo. Ushaya lento engasebenzi. Designed by hell ukubambezela wena. Bese ungabi usho la emhlabeni. Abraham, there is something in you. Bayeke bonke abantu besakwena. Le khona yakho Abraham. Phuma ehlobeni. Phuma endlini kayihlo.
uye ezweni engiyakukhombisa lona. Kuthiwa waphuma uAbrahama ehamba kuthiwa engazi kodwa wayefuna idolobha whose maker and foundation is God. Manje khona babuhlebo la namhlanje ngifuna ukushaya into zakhe. Angifuna ukukhotha into obethu naw ushaya ngazo. Athi amen bazalwane. Athi amen bazalwane. Abraham waphuma nansi imfihlo ngifungeka Abraham uzokhuleka nansi imfihlo Abraham into abenza baba effective in walking with God. They were very quick to act when we are postponed too much. When we are postponed, Abraham ekuseni wavuka ekuseni bangena endlele noma sefuneka uIsaac wavuka ekuseni Abraham nomntwana akho nto yokucabanga 1+1 and intenza wena ume kanje ungaphambili wena uyalinda uyaplana ubheka icondition. No, when you obey God you don't have to wait for any condition. Say Abraham we are postponed. So now uJesu hayi umuntu uyabona noma ngolesihlanu hayi sesephansi iviki awaswini wena ku first day yini ngempela. Oh my God. How isayenza inkonzo sasekuseni linda athi umbani mawulizwe namhlanje ungayenzi kakhulu inhliziyo yakho mawuliza namhlanje uqala athi ubize usuku athi namhlanje bengathi uma ke namhlanje ulizwe ishe wayenza kakhulu inhliziyo yakho. Abraham abdolo wahamba kukhona umhlaba mfundisi Abraham afika kubona kwathiwa ayi ngoba usesengxabene wahamba not awuphinde uqalaze nxa zonke nala ulothe khona ngoba kahle lo mhlaba ofike kubona manje akusiwona umhlaba wakho kodwa umhlaba ozobona wonke umhlaba umkhulu. It's too strong. The land I'm leading you to is not your inheritance. Abraham, your inheritance is the whole world. Kodwa ngifuna ukukhipha bese ngikubeka emhlabeni ozokwazi ukubona wonke umhlaba umikuwona. Taking the whole world from where we are. Kuthiwa wabuka nala engakhona kuthiwa nala engakhona nakhona sendawo yakho. Praise the Lord. I'm going to pray just now. So the gospel then is important. I'm saying again, mawuzophuma in any form of lack, poverty and scarcity uyokhishwa ivangeli. Singalibeleli ivangeli. Atumbali yula wabhubhayo kodwa thina sindiswayo lengamandla kaNkulunkulu. Ungalibeleli ivangeli. Hallelujah. Ungabe too modernized until you undermine the gospel. There is no prosperity gospel.
But there's an element of prosperity in the gospel. I'm not told much. I gospel deliverance. The gospel in deliverance. Salvation encompasses everything. In salvation there are your victories. With salvation there are blessings. With salvation there is healing. With salvation. I thank you, Lord, for saving my soul. I thank you, Lord, for giving to me. At that great salvation, so full and so free. It dwelleth futhi yamala. Imibhalo yashumayela ivangeli baba. Uyophuma ngevangeli. Kodwa mawugula uyosinda ngamandla. Okay. We serve a God of all power and a God of all wisdom. Benazi ukuthi kunenkinga ezinye odonsa inkemba ufaka umlilo zikubuke nje. Ngoba sifuna ukuresponda kwi-wisdom, hayi kwi-power. Ngizwa lapho angiphinde. There are mountains you will never move with all the power from God. You will only need the wisdom from God. Bazalwane, nokuhlakanipha kusenkulunkulu. Ukhona? Mshumayela, uthi nokuhlakanipha kusebani? Uthola indawo umprofeti eqashile kwikhevu wanyaka zamadwala and God was not there. Qamuka imlilo. And God was not there. There was thunder. And God was not there. There comes a still small voice. And God was there. Amen. Hallelujah. So uNkulunkulu umbheke emandleni. Umbheke ukuhlakanipheni. Ngoba kwezinye ingxaki uyokuhlakaniphisa ukuze akhiphe kuso. Kunengxaki nje engeyiphume ulubizi igama likaJesu uthi linamandla hlulwa yilutho sikubuke nje ingxaki ukuthi ukhuluma ngani lo until he listened to the voice of wisdom. Athi umbhalo Proverbs, wisdom is crying out kuma crossroads empilo yakho, showing you the way you should take. Going to pray. Benazi kunentaba ezingaguquki kuthiwa by faith intaba khona vele nje bestabone uthi by faith ithi hey lozana come here. Uma umuntu wedakamizwa wahamba uyoba high uvuke ekuseni intaba nayo kulidini ithi umuntu akuzona hayi ngisekhona. Mawusindiswe njengathi nje uhambe nabangani bakho abefunda abangani bakho hambe niyodla e-restaurant nidle nithiphe noweta mawufika nje ekhaya ngilindile khabazelayo mawunemali njengathi nje uhambe uye kwi-worship explosion uyoworshipha laphaya e-ICC noma emabhidi uworshiphe uzokhale mawuqeda. When the ordered prayer ekhaya kuthiwe sino 6 to 6 ngoba ukukhulekelwa uze ukhulekelwe bakuphushwe phansi bawuvuka sinawe lana. Sengiyathandaza bangcwele ngoba ezinye intaba
ukuleki kodwa sinikwa amandla okusigibela. Namhlanje ngithi ontaba yakhe iqubulekile nalo omphezu kwayo bonke banqobile. Nkosi kusisi. Ontaba yakhe is removed nalo ontaba yakhe umphezu kwayo. They are both winners. Uyophuma ngevangeli enkingeni onazo. Ngiyacela pay attention to the gospel. To the poor, the gospel is preached. It may take time, it may be a process, but victory is guaranteed. Njengoba ngabona sebebona nawe uyokhomba kanjalo kodwa ngena manje. Shaya ingoma ethi seliqalile uhambo olumqondisayo. Bantwana ngizwanga ngithi umuntu usho njalo zisafani inkinga. Athi we akufani ngiqalile mina manje uhambo olumqondisayo. Novela ezulwini sengehlukene ezwe lokona ngiyobebezela. Kulo siyabaletha nawe awuyiqali indlela. Asithi ibaholi njengoba befundisi nawe ube nezilimi nawe majaha qala nje. Asithi fanele amavesi nawazi ngekhadi izwi yini akwazi ngekhadi qala. Sekuqalile uhambo olumqondisayo. Preach the gospel to he preached the gospel to abazalwane sengiyakhuleka kodwa nginento engakhuluma ukuhlakaniphisa this week. Ngoba izindaba zakho zifuna ukuhlakaniphe. Uzibakala ushingoma yogogo uthi wenhliziyo awuhlakaniphe. Wait. Kodwa indaba akuzona izinto ungahlakaniphi. Hlakaniphi. Kusawa izwi this week. Don't be too excited until you miss the wisdom of God. Because the wisdom of God from today, not today, every time we are here, the wisdom of God is flowing in this house. Pay attention to that. Kunenkonzo okwelokhu lapho ufika khona akukho nhlobo. Ayikho nhlobo nje wisdom of God. Futhi abayifuni. Mina ngaphenduka nje kwathiwa wena usekakhulu wena nengqondo too much. Awulunge. Fanele ingqondo le ingabi nafela. Ngathi ngeke. My God is a wise God. So this week, please, one day this week, God will give you wisdom. God will give you wisdom. I say, God will give you wisdom. Innovations abawathola in the presence of God. Amen. Ideas abaqhamuka kusenkonzweni ukuthi leya mali ngayenza kanje bayithola besenkonzweni wena ucimesile enkonzweni. Amen. There will be innovation, there will be ideas that will change your life.
it will come from the presence of God. Pay attention this week. Pay attention this week. It was in the presence of God where God taught me something. I had a problem with my parents. There was a strife with my father. On 98 I was preaching in our church on a Sunday morning. While I was preaching the word about the coming of Jesus, I heard the voice. I was in the presence of God when I got my victory. I was in the presence of God. Serious matters. Serious. You may find victory this week and put it down this week. Oh my gosh, I no wisdom to overcome just by being here. Shulele